Babugeli, welcome to MK, our YouTube channel. I'm your host, Untombe Iningi, Umashenge wakamzizi. Sithole isimemo from Intombi Zekhethelo, amatshitshi wase-Plumridge. Bathe namhlanje bayasimema njenge-MK ukuthi sizoba khona so that sizobona ukuthi benzani uma bevula unyaka. So today it's their first camp of the year. Just stay there. Ubone ukuthi kwenzakalani namhlanje. Ngiyabonga. Babugeli manje niyabona ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nomama Manxumalo okunguyeke osimemile ezi-MK. Ngizocela nje ukuthi yena azazise. Mama Manxumalo, ngisacela ukuthi uzazise ukuthi ubani. Okhulumayo umama Manxumalo wase-Plumridge Extension 9 ophethe Intombi Zekhethelo ezingaphansi kwembabazana. Siyabonga nge-invite ma kakhulu. Then ngisacela ukuthi utshele ababukeli ke ukuthi isimemo sanamhlanje simayelana nani, yini into eniyenzayo today? Isimemo sanamhlanje usuku lokuvula ikhempi yokuvula ematshitshini njengoba unyaka uqala. Okay ma, then if I may ask ma, kubaleke kanjani ukuthi makuqala unyaka kumele ukuthi niyenze ikhempi? Kubalekile ngoba basuke bekade bevakashile indawo ngeindawo, mase bebuya kumele ukuthi beyalwe ukuthi yini engenziwe, sibakhumbuze ukuthi yini engenziwe ematshitshini, yini enziwayo. Okay ma, then ngizwile ke vele nesikhathi lesangaphakathi, then nibayala vele ukuthi khona ukudla akumele ukuthi bangakudli, khona othe akumele ukuthi badle amaqanda, ucheese, angisakhumbula ukuthi nani. Sacela nje utshele ababukeli ukuthi ikuphi ukudla okungekho right for amajiji nokuthi kungani kwamele mawuyitshitshi lokho kudla lokho kumele ukuthi ukavoid. Ukudla okungamele ukuthi ijiji likudle amaqanda, icheese, ama-peanuts. Kungani ma ukuthi kumele ukuthi bak-avoid lokho kudla? Ingoba lokudla kumenza ukuthi umntwana avunde, ashesha alangazelele umuntu wesilisa. Oh, okay ma. Babukeli makathi umntwana osheshe avunde, basically uchaza ukuthi umntwana uba sexual active because ngiyazi ukuthi it's not everyone or understand isizulu esideep. So nje bathi as long umntwana wentombazane esesemncane akumele ukuthi adle icheese, ama-peanuts kanye namaqanda, because lokho kwenza ukuthi umntwana wentombazane asheshe ukuba sexual active. So nani babukeli ke siyacela ukuthi nani nizame ukavoida ukubapha lokho kudla lokho so that abantwana bethu bazokhula ba right. Then ma sengizwile ke ngokudla ke, so njengoba ngiqale from ngo9 then kuzoze kube sekuseni or nizophumula kuzokwenzakala nje, ngicela nje ukuthi ubrief ababukeli ukuthi nizobe nenzani. Kusho ukuthi baqala ngokuthi benza amahubo bese beyagida bese beyayalwa. Okay, then after ukuyalwa bese bathola i-break kancane yokuthi baphumule. Bese beyaphumula, siyenze kuze kusekuseni, sibanikeza ithuba lokuthi belale ukuze ukuthi ekseni abahamba beye emasontweni bekhona ukuye emasontweni, abaya emhlonyaneni lwesimenywe kuye bekwazi ukuthi behambe bekahle. Okay ma, siyabonga kakhulu ke ma ezi-MK ukuthi nisimemile namhlanje, and we are praying ukuthi siqhubeke futhi sisebenzisane kahle, then yonke imisebenzi ya this year futhi ibe impumelelo futhi sibambisane. Siyabonga kakhulu. Ubonga thini. Babukeli ngiphinde futhi nginibingelele, ngihamba nomunye ke umama ophathe amajiji, ngicela ukuthi azazise yena. Mama ngicela ukuthi uzazise. Igama lami ngoKhanyisile kwaNtombela, uhlala ePlumridge Extension 6. Okay ma, ngisacela ukuthi usho futhi ibranch oyiphethe. Impumelelo yalo ijiji. Siyabonga ke ma. Then ma ngicela ukuthi ukwazi nje since uphethe abantwana imaphi nje ama-challenges eniba nawo, o ngasho nje i-challenge obona ukuthi yiyo enkulu kunawo wonke for wena kule branch yakho yase-Plumridge? Kunabanye abazali abangakhona ukuthi benzele abantwana babo izinto ezi-right ematshitshini. Mhlambe mama ukuthi nje ube specific uye kuleyo nto leyo, then ngicela ukuthi usho ukuthi njengokuthi khona abazali abangenzi ini, nje uye straight to the point.
Njengemvunulo nje uma ngabe sihamba kukhona phesiya khona abanye abantwana bebahle begqokile imvunulo lo ongenayo umzali wakhe angamthengelanga kuba buhlungu ngithi. Okay ma, ngisacela nje ukuthi ukutshele abazali ke ukuthi kubaleke kanjani ukuthi as umntwana oyitshitshi kuhle kangakanani or kubaleke kangakanani ukuthi ube nemvunulo ephelele nokuthi futhi kukusiza ngani. Umntwana mangabe enemvunulo ephelele uyakwazi ukuthi lento ayenzayo ayenze ngothando. Ayibambisise kahle azigcine kuze kufike leso sikhathi sokuthi sekhulile semdala eyazi ukuthi bengihamba lapha namatshitshi aso. Okay, siyabonga kakhulu. Babukeli nizwile ke. Sacela nje ukuthi bonke omama abanabantwana bamatshitshi ngicela ukuthi nje babambisane nomama abahlola abantwana or ababakhulisela abantwana, then nibonisane because abanye mhlambe kungenzeka ukuthi it's not because akanayo imali, it's because nje abanye vele ba ignorant and abakwazi ukuba ne relationship nabawo mama laba bakhulisela abantwana. So nje as MK siyacela nje ukuthi nibambisane kakhulu. For me, I always say that it takes a village to raise a child. If ever ukhona lapho mzali, ngicela nje ukuthi njengamanje zifundise ukuthi wazi umntana wakho ukuthi ukuphi. Then manginokuthi ujoin amatshitshi iba ne relationship nomama ophethe amatshitshi. So that nizokhona nokuthi ukubambisana nazi futhi nokuthi umntana nimkhulisa ngendlela enjani. Then ma amazwi wakho ogcina nje ufuna ukwasho namhlanje imaphi? Ngithanda ukubonga nje ukuthola leli thuba lokuthi nabo mama lapha bama bengibhekele babona ukuthi bakhuthazele abantwana njengoba nathi sibakhuthalele abantwana babo sibapha uthando nabo babanike uthando lwezinto esicela kubo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu babukeli. Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli. Manje ngihamba futhi nomunye umama ophethe amajiji ngicela ukuthi azazise ukuthi ubani. Sanibonani, mina ngumama uMashabangu, ngiphethe amajiji imbali ezinhle eThokoza. Mama, konje uyazi ukuthi namhlanje kwenzakalani? Namhlanje sine camp yabantwana amajiji onke azohlolwa lana, azoyalwa, azofundisana nokusina njengoba sihlangene sonke lana. Okay, siyabonga ngema. Then ngizwe nje igama kuphela, ngisacela nje ukuthi usho igama nesibongo kuphelele. Okay, nguThandi Shabangu. Okay, Mam Thandi. Since ke uphethe abantwana then uhamba lendlela imaphi nje ama challenges obona ukuthi ngathi abanzima kakhulu as umuntu owumehlo wabantwana? Ikakhulukazi abantwana laba esibathola la elokushini, inkinga enkulu kakhulu kuba abazali abanga understand ukuthi ingane zabo zihlolwe, bazi ukuthi ingane mawuyivula uyihlola ingane uyayihlukumeza. Kufanele before uzoyihlola ingane uqala ukhulume nomzali understand. If anga understand ungaqhubeki nokuyihlola leyo ngane until umama umbeke esithombeni aze athole ukuthi kwenzakalani. Okwesibili futhi okuyi challenge, abantwana laba sebenemikhuba emibi abayenzayo. Abantwana bayaphuza utshwala, bahambe bame emakhoneni abantwana nabafana, bese laba bangawona amatshitshi bese begxeka ukuthi ingane nawo amatshitshi ayakwenza ukuthi. Okay ma, the way osusho ngakhona ke for mina lento lengathi singaba nayo solution. Ukuthi nje umntwana vele mayeza angisho ukuzohlolwa mayisafika kokuqala angisho umntwana ukuthi kumele ukuthi eze nomzali wakhe. Mina abantwana bonke umntwana mayefika nje ethi gogo ngicela ukujoyina. Yamtshela umntwana ngithi mntanami ngicela ulande i-telephone number yabazali, i-address esikhaya ngaphambi kokuthi ujoyine, ngikhulume nabazali ngizwe ukuthi bakuvumele na ukuthi uze. Ahamba umntwana ngakusasa ngibuyele nalezo zinto bese ngimfonela umzali ngimbuza ukuthi mzali ukutshelile umntwana akho usibani ukuthi ula ngokuzojoyina ukuba amatshitshi. Avuma umama mayengazi umama ngihambe ngekuye ngiyomchazela bese kuyima ngimthatha umntwana. Okay mina I think isinayo ke solution
going forward ukuthi so that sizoba ne solution right nawe uzokhona ukuqhubeka nomsebenzi wakho ngendlela ojabulile ngayo. Ngicela ukuthi wonke umntwana ozofika aze kuwe kwenze nje ukuthi kube yi first priority yokuthi umntana umtshene ukuthi yes uyakujabulela ukuthi ufuna ukuthi abe yitshitshi, but angeke uze ukhone ukumhlola umzali wakhe engazili. Then mase uyamcela umntwana ukuthi ageze naye umzali eze kuwe. Lokho yazi kuzokusiza kuphi? Kuzokusiza ukuthi wena njengomama ohlola abantwana wena ube ne relationship nomama wakhe, unlike uzokhuluma naye efonini, because izinto esikhuluma over the phone awazi okokuqala umuntu ukuthi ukusiphi state of mind. Kungenzeka ungamuzwa kanti manihleli phansi uzombona ukuthi okay then umama kaSibanibani uso nje, then mase kubalula futhi naye leyo iyenza ukuthi ne relationship yenu ikhule ibe strong. Then along the way mase senifacela lawo ma challenges njengoba usile ukuthi abanye sebeyaqala futhi baphuza utshwala, abanye benzani, then usuyasho ukuthi hayibo mama kaSibanibani umntwana ngibone ngathi wenza ukuthi ngicela futhi ukuthi uze sizohlala phansi njengoba sasiqale so2 lento ukuthi masimbonise ukuthi ukuze abe right abe yitshitshi elinesithunzi nelihamba nomthetho then kumele enze njani. Ngiyabonga. La ngihlala khona ngisenenhlanhla enkulu. Ngi-connected kakhulu nabazali ngesonto leli la izolo ngibe ne-meeting nabazali of which I've got even a proof. Ngibe ne-meeting nabazali ngabachazela abazali ukuthi namhlanje ngizobathatha abantwana baya ecampini kuzokwenzeka la lokhu nalokho esengichazile, abazali bayavuma. Njengamanje ngithe first thing masigibele emotweni ngayishutha imoto batshela abazali ukuthi sesiyahamba, masifika la ngibathumelile ithombe ngihambe kahle nabantwana benu abaphendulayo. So okwamanje ngiyakhuluma nawo wonke umzali, angikabi naleyo nkinga enkulu kangako. Inkinga engiba nazo nginabantwana abakhuliswa obaba kuphela abangenabo mama cishe bathathu egroupini yami. Ibona obaba labo engiba nenkinga yokuthi ngingabatholi. Then umntana mayeseza okuqala akezi nobaba wakhe uza nani? Uza oqala uzile ne number kababa, ngase ngiyamtshela ukuthi amtshele ukuthi ubaba ugogo uzoza kusasa zokubona, ngenza appointment. Ngaya ngambona ubaba wavuma. Owesibili ubaba ungidojile, ingane seyize cishe ka 4 ka 5. Ubaba uyangidoja, ubaba akafuni nokunginikeza inamba yakhe. Ingane yanginika inamba kababa ngamfaka egroupini yama parents, ubaba waphuma egroupini. But ingane yathanda, ubaba katholakali, nginaleyo nkinga manje enginayo. Okay ma, cause manje this thing izoba like YouTube. Ngisacela nje ukucele abo baba ke ngomoya nje alright ukuthi ucela ukuthi sunje umntana avuma or athanda ukujoina amajiji, umncenge ukuthi kwamele ukuthi linebe ne relationship right nokuthi kumele phela ukuthi nikhulume ukuthi umntwana ukhuliswa kanjani. Ngicela ukuthi ubatshele nje. Ngikhuluma no baba manje ukuthi bo baba ngiyacela ukuthi njengoba sikhulisa izingane, ngicela ukuthi izingane niyisupporte futhi nikhulume bo baba, nikwazi ukukhululeka, nikhulume nathi ogogo esinigadela izingane, nizoba neunderstanding ukuthi umntwana akahlukumezeki, umntwana wenziwani, yini eqhubeka ngomntwana mayethu epracticing, mayethu ecampini, mayethu ya emcimbini othile, ubaba benalo understanding. And abo baba bangahambeli kude nabantwana babo, baba support abantwana ngoba obaba into abayenzayo bakhipha imali kuphela, kodwa akeze ubaba emeetingini akafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Enye mayethu umntwana ngicela 100 rand, imajiji ngifuna 100 rand, ukhipha leyo mali ayihlalele. Akusebenza ukusupporta ngemali kuphela, noqobo lomzali liyadingeka. Siyabonga babukeli, I think inizwile ke manje ukuthi bo baba nami ngiyanicela ke as MK, ngicela nje ukuthi nibambisane nogogo abanihlolela abantwana. Imali ayisupporti kuphela, kwamele ukuthi ube ne relationship nomama ukukhulisela umntwana, so that nawe umntwana mase sekuxakile uzokhona ukuthi hayibo mama nango ke umntwana usephuma esandleni senze njani. So if ever awubambisene naye uzokwenza kanjani lokho?
uzogcina futhi sawublame abona omama ukuthi yibo ababafundisayo. So baba siyanicela nje kakhulu ngicela ukuthi nibambisane nomama or ogogo abahlola abantwana. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde nginibingelele babukeli. Manje ngihamba nomama wokugcina season interviewer for amatshitshi. Ngicela ukuthi umama azazise ukuthi ubani nokuthi ibranch yakhe yini igama layo. Ngothandwe Khumalo, ibranch yami amakhanya kude. Ikuphi ma ibranch yakho? Isephambrisa station 2. Okay, mangicela ukwazi ke sibonile camp ukuthi ihambe kahle since from izolo njengoba namhlanje sekuyi Saturday. Ngicela nje ukwazi ke ukuthi imaphi nje ama challenges oye wahlangabezana nawo manikhuluma nabantwana or as umuntu ohlola amantombazana ukuthi iphi nje challenge ocabanga ukuthi kuye waba i challenge enkulu kakhulu kuwe. I challenge siyesahlangana nayo siyesathola ukuthi kunabantwana abasomayo. So ukusoma ukulala nomfana and then umfana ubeka emathangeni. Kuyingozi kangakanani ma ukuthi ma uyitshitshi usome? Kuyingozi kakhulu ngoba umfana meke wabeka nje la emathangeni itshitshi liyamitha same time. Then ngoba benihlangane nabo from izolo ebusuku niyena nabatshena nabafundisa ukuthi kumele ukuthi bayiphathe kanjani nokuthi avoid ukuthi kungenzeki because senikubonile kuyenzeka ekuqaleni. Sikhulume kakhulu ebusuku sabachazela abantwana ukuthi into ekumele bame kuyo isikole ukuhlolwa and then basiphathe kahle ngoba if basoma bazodibana nezinto ezinjengalezi umntwana ukutholakala ukuthi seka pregnant. Babukeli njengoba senizwile ke umama uyasho ukuthi kubhlungu ukuthi uyintombazane uyiphathe kahle mase uvumela nje umfana ukuthi akudidise. So matshitshi nani ngiyanicela yekani ukuthi nibe nama boyfriend because abafana bazele ukuthi bazomosha lento enhle eniyenzayo. Ayikho into ebhlungu njengokuthi uyiphathe kahle then mase kutholakala ukuthi uba pregnant ungalalanga nomuntu wesilisa. Njengomama ashilo ukuthi kuyini ukusoma. Just imagine nje ube pregnant but uwazi kahle ukuthi you are still a virgin. Ngisacela nje ukuthi avoid for mina ngicabanga ukuthi the best way ukuthi nje mawuyitshitshi yekelani ukujola yekelani ukuya endlini zabafana so that nizokwazi ukuthi lento eseyenzakalile then ingasaziphindi. Then makhona futhi ofuna ukugcizelela kulelo point lelo. Ngifuna ukugcizelela kakhulu kuleli point ngoba into imbangela yakho ukuthi umntana azahlangabezana nokuthi abe asome. Imbangela yokuthi bayajola abantwana bethu and isihlezi sibatshela ukuthi itshitshi alijoli. Indawo nje engiqinisa kuyo le ukuthi itshitshi kumele liqine esikoleni liqine ematshitshini likwazi ukuzithiba. Okunye ke futhi nanibazali ngiyacela ukuthi nibambisane futhi nabo mama cause vele angeke omama bekhona ukukhulisa abantwana bebodwa. Phela umntwana wakho kokuqala. And not bo mama kuphela even nani bo baba bambisanani no mama abanihlolela abantwana abanikhulisela abantwana ningabayekeli cause at least ke manibambisene then nimane relationship whereby uyabona ukuthi makukhona into wrong uyakhona ukucommunicate nomuntu ohlola umntana ukuthi hayibo gogo masibanibani kune ABC engamtholi kahle ngicela ukuthi ungibonise ukuthi senza kanjani ke ukuze sivikele umntwana wethu. Ngiyacela nje ukuthi sibambisaneni sikhulise imbali zesizwe. Ngiyanicela kakhulu. Then mama ngicela ukuthi usho nje amazwi okugcina ofuna ukuwasho or iadvice ofuna ukuyipha amatshitshi kulesi sikhathi njengoba nje siqala unyaka. Iadvice engifuna ukupha amatshitshi ukuthi nje bazimisele ngomntombi babo baqinise nasesikoleni ngoba kahle lapha ematshitshini into esikhuthaza kakhulu ukuthi umntwana afunde umntwana azimisele ematshitshini shuthi imfundo ayimisele ngemfundo ayimisele nasematshitshini angahambi ebona yonke into elangaphandle ngoba abantwana bethu bafunda izinto eziningi ngaphandle ezinkulu esingazazi thina bogogo. Okay ngiyabonga kakhulu ma futhi okunye ngicela ukubonga kakhulu ukuthi nje nidela konke
nikhona ukukhulisa imbali zezwe. Ngiyazi ukuthi nani nabo abantwana benu sengathi nje uNkulunkulu angasigcinela nina kuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani but niqhubeke nalendlela yenu. Siyabonga kakhulu ma. Siyabonga sicela nje ukuthi uNkulunkulu aniphe namandla ke futhi aniphe newisdom ukuthi nikhone ukubayala nokubaphatha ngendlela efanele. Yebo nami ngiyabonga nje ukuthola leli thuba la namhlanje. Babukeli ingakho besiniphathele khona namhlanje thina ke as iMK ngifuna nje ukunitshela ukuthi siyabona ukuthi emhlabeni kunjani. Ngicela nje ukuthi sonke sibe kind to each other. Then another thing sisiphathe kahle singakhohlwa futhi nokusithanda thina because ayikho into ebalekile ukuthi usithande wena because lapho awudidiseke empilweni especially nje youth mawusithanda abafana noma bekutshela ukuthi bayakuthanda then you don't pay attention because you know very well that you love yourself. Then uba ne self confident ne self esteem yakho iyakhula ngaso sonke isikhathi. So babukeli cela nje ukuthi nisiphathe kahle, nibe kind to each other once again and be blessed and peace be with you. Siyabonga. Ngiphinde nginibingelele babukeli namhlanje ke sekuyilanga leli esithi ilanga okuphela ngalo umcimbi wecamp. Angihambi ngedwa ngihamba nezimbali zesizwe. Ngicela nje ukuqala ngapha esandleni sami soka right ukuthi as introduce yena ukuthi uba igama lakhe. Ngicela ukuthi uzazise ukuthi uba igama lakho. Sanibonani, igama lami nguThayini Usivane, ngiphuma eMaputo, ngina 16 years old. Okay Thayini, ibranch oyihambayo yini igama layo? Makhanya kude, Niphethe umamba? Mamkhumalo. Okay, thank you sis. Then ngicela ukuthi uzazise ukuthi ubani nokuthi usho iage yakho. Okay, mina igama ngoAphelelo Ayaka ngiqhamuke enquthe esigodini saseMacitshane kodwa ngokuhlala ngihlala khona la eGoli ePhambridge extension 10. Aphelele umama oniphethe oba igama lakhe? Umama osiphethe umama Manxumalo. Uqale unangaka ukuhlolwa sisi? Ngangineminyaka 14 ngiqala ukuhamba amatshitshi. Okay ke sis. Thayini ngicela nje ukwazi ke since siqale izolo from it was 9 o'clock ne njengoba manje it's around 6 ekseni. Then ke seyaphela icamp ikuphi nje ongathi ukufundile ke okusha nje from ebusuku until this morning? Ngifuna ukuthi amatshitshi ayiphathe kahle, ahloniphe abaphathi babo, ahloniphe nabazali babo, nabo futhi bayihloniphe ngokwabo. Okay sis. And then aphelele ngicela ukwazi ke ngawe ke since ke ufikile izolo ebusuku until this morning ikuphi nje okusha okufundile? Kuningi kakhulu engikufundile selokho ngifikile la ikakhulukazi eyalweni esitholile kwabanye sihamba nabo. Ilokho nje ngasho ukuthi ngikufundile okuningi ngoba khona okunye bengakwazi kodwa ke ngoba phela ngifikile lana bakhokhona basitshele khona ebesingakwazi. Ngicela nje ushare nababukeli ukuthi mhlambe usho okuyi1 mhlambe nabo ngingabasiza especially enye youth ukuthi itshitshi albhem mina angazi ukuthi ke akufetha kanjani ezitshitshi ukuthi ubheme kodwa phela ngoba umuntu akabuza ukuthi indaba usholo umuntu omdala akabuzwa mayethi ungakwenzi lokho ungafuni ukuzenza uThomas uze ubheme uyitshitshi bathe nje akwenziwa so yilokho engasho ukuthi ngikuzwile mina. Bashilo yini ukuthi akubhenywa ini or nje bathe ukubhema general? Eziningi izinto abayibalile ke ibhenywayo singabala amapayipi okapayipi insangu ugwayi nebenzini avibhenywa ke ibenzini. Ibhenywa amatshitshi ikakhulukazi wona vela ayibhemayo mina ngazi ukuthi indaba umuntu engasuka kubo efuna ukuzosimosha la azobhema phambi kwethu ngoba kwenza injalo so yibo abantu abaningi ngathi bayabhema la into ebhenywayo nje ibenzini. Okay ke Thayini ngiphinde ngibuye kuwe ke sis yini nje into oyithandayo ke ngokuba yitshitshi? Thanda ukuthi ngiphathe kahle njengabanye amatshitshi ngihlonipha umphathi wami, ngihlonipha namzali wami. Like ngingafana nabanye amantombazana la ngaphandle yenza izinto eziphuma endleleni. Like ngizenzele mina ngikhule like ngizophuma ematshitshini ngokomthetho ukuthi ngiphumele nje nanje.
Okay, ngicela nje kusale sengiphetha ngawe ke. Sesiphetha nje, ngicela nje ukusho utshene abantu abangangawe ukuthi since ujoinile ke wena ukuba yijiji ubona ilife yakho injani compared to before. Like since ngijoin amachurch ngibona ilife yami ichintshile because ngiphatha njengentombazane ehloniphekile and angibhemi izinto eziphuma endleleni, angizenzi izinto eziphuma endleleni, and nomzali wami ngiyamhlonipha kakhulu nomphathi wami kanye ngiyamhlonipha. Siyabonga kakhulu ke Thine. Ngicela nje ukuthi konke into abakutshena yona abaphathi bakho ngicela ukuthi uyenze because bona bayazi ukuthi kuzokuvikela kanjani ezintweni ezizokuaffecta ifuture yakho. Ungasho ukuthi just because bona babe ngekheption bakho izinto ezishiwo manje, but wena thatha lokho kushiwo yiwe because bayazi nabo abavela ngabakhula sebebangaka baqale babangangawe, so bayayazi into abayikhulumayo. So mina ngiyakubongela nje kakhulu ukuthi wena wayithathela i-decision ukuthi uhlolwe and wayephinda wayithathela i-decision ukuthi uyadistance ezintweni ezirong. Cela uqhubeke ke Thine usiphathe kahle. Ngiyabonga, ngizoyiphatha kahle abaphathi bami ngizomamela noma yini abayikhulumayo and ngizochubeka ngiyiphathe kahle njengentombazane ehloniphekile. Aphelele. Since ke uyijiji ke sisi, yiphi nje i-advice ongafuna ukuyishare nabantu abangangawe? Ukuthi awuyi endlini yomfana. Abafana bayilingo ungayi endlini yomfana ngoba phela ungasho ukuthi uyitshitshi ngokwenyama ngoba ningenile endlini angenza lutho, kodwa nje endlini yomfana uma uyitshitshi awuyi. Yilokho engingakusho. Ngiyabonga. Just to emphasize on that, baqinisile vele mabethi ungayi endlini yomfana because we also picked up ukuthi ke once waba yijiji bonke abafana bayasondela kuwe because bafuna ukukumoshela ikusasa lakho. So wena mase uya endlini yabo ubapha iaccess yokuthi bagcine bathinte lo mzimba wakho, ungagcine wenze izinto obongacabanga ukuthi ungazenzi. So nje lento abakufundisayo nabaphathi bakho ngicela ukuthi uqhubeke ngayo. Qhubeka usiphathe kahle, then sazi ukuthi wenza izinto ngesikhathi esiright, soqedile isikole and sewazi futhi ukuthi umelelwe yini, at least lapho zobe sewukhona nokuthi usithathele ama decision because zobe sewumatured. Ngiyabonga nje ukuthi wasithathela le decision njengoba ushile ekuqaleni ukuthi akekho umuntu wakuforstayo, wena wayithandela and wabona ukuthi into ezowenza ukuthi ikusasa lakho at least libe lihle. Ngicela nje ukuthi uqhubeke usiphathe kahle ke sisi yezo. Ungavumeli abafana ukuthi bakudidise. Ngiyabonga kakhulu ngamazwi. Babukeli lokho ke bese niphathele khona singamajiji. Nami singiyayibala lapho because ngiyingxenye yabo. But okwamanje sizobuye futhi siqhubeke interview abanye. Siyabonga. Babukeli yilokho ke bese niphathele khona namhlanje starting from yesterday. Sifikile ke Palmridge njengesimemo esisithole kuMama Manxumalo ophethe imbali zekhethelo. Umcimbi was very successful. Ngithande nje ukubonga kakhulu bonke omama abambisene nabo ukuhlola abantwana nokukhulisa abantwana. Ngiphinde ngibonge futhi ke nabazali babantwana bonke because if bona bebengavumanga abantwana babo lo mcimbi bongeke uzobe ube muhle kangaka. Siyabonga abazali. Njengoba nje ngihlale ngisho ngasonke isikhathi, it really takes a village to raise a child. Cela nje ukuthi siqhubeke sibambisane, sithande nabantwana bethu, sibabonise futhi nothando. Sibafundise futhi ukuthi kumele ukuthi bayiphathe kanjani. Ngalawo mazwi ngithi peace be with you and stay safe. Ngiyabonga.